Usha, bashaya ama-keyboard, ama-drums, Sunday school, nobhala English, nobabakela nomama. Ngibulisa ngigama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyabonga lethuba uNkulunkulu angimukele wona ukuthi ngibe la phambili. Naso ukuhlakanipha kwami. Ngicela ngigayele konke engizokwenza. Amen. Amen. Ufuna nje beyancane ukuthi uNkulunkulu bekanesivumelwano ney'nkokheli zakhe ibekazikhethile ukuthi zize la emhlabeni. Bekanesivumelwano njengoba abanesivumelwano no-Abraham umbona bamthembisa ukuthi uzoba nesizwe kwinzalo yakhe uzowakha isizwe. Bekanesivumelwano noNowa njengoba kuzofika uzamqola abantu bangasamhloniphi uNkulunkulu wabhubhisa umhlaba. Amen. Amen. uNkulunkulu ngendlela engumthanda ngayo nawagcina ungasamhloniphi uyakubhubhisa. Usho njalo nje usiye lohlale simfunda ngasiloko njalo sirifela kuwo si wabhubhisa umhlaba ngani ngokungamhloniphi. Amen. Amen. Futhi ngumthanda uNkulunkulu umnyango womkhumbi awuvalwanga uNowa, uvalwe uNkulunkulu yena personal ngoba umNowa bazoblame bathi ubulela abantu. Akisho iBhayibheli lithi singabulali. uNkulunkulu wathi yazi ngizosivalela lo mnyango kunoma bashonile bangaloko bablame uNowa ukuthi hayi uNowa wasivalela umnyango. uNkulunkulu ngokuswela ulwazi sizobhujiswa. Bekuneyivumelwano uNkulunkulu alokayenzayo yonke leminyaka nabantu bakhe waney'nkokheli zakhe. Kodwa isivumelwano sakhe sokugcina sakaJesu, isivumelwano sakhe sokugcina ngoba uJesu it's a fulfillment. La simoshe khona wasimoshile ecaleni but uJesu uyalungisa. Ulungisa ini la simoshe khona. Shilo kulamalanga athi uJesu noma ngamoshanga umoshe thina kodwa ugcina endleleni naye kuphi ekufeni. Lokufa kwenziwanga kuye kodwa makugcina ngani naye sekasekufeni afela mina nawe. Asimbongeni uNkulunkulu ngale ndlela sithanda ngayo. Bahlale bakhuluma la isilungu esikhulu la eBhayibhelini bathi uNkulunkulu is an alpha and omega. Bathi uyisiqalo endewini uyisiphetho. Yizo uyisiqalo and uyisiphetho. Lokhu kulanga phansi akusho nix. Ngoba yena wini uyisiqalo nesiphetho. Okulanga phansi just forget. Ngoba isiqalo nesiphetho uJesu. Ngicela nje ngifundele before sifunda. Ngisho ngathi uNkulunkulu nesivumelwano nathi. Yena uNkulunkulu esimkhonzayo akasiforced. It's optional. Akasiforced ukuthi simkhonze ngenkani. Yizwa ibekafuna usifoster ukuthi simkhonze ngenkani. Ngabe manje uzamazamisa umhlaba uzobabona labagqwele bezinkonzweni. Yes. Ngabe uvalilanga manje ube mnyama. Manje ngo-12 ebusuku ube mnyama umhlaba wonke. Uzobona abantu bagqwele bezinkonzweni.
bazothi uNkulunkulu abe nabo. Kodwa manje kusesemnandi. uNkulunkulu yiyo ngisho njalo ukuthi uba nesivumelwano nomuntu wakhe. Phela ngabe bekayidictate ngaba kana abesivumelwano akasenzi. Yiyo kuthiwa Testament, New Testament and the Old Testament. Isivumelwano esitsha nesivumelwano esidala. Ngisho ukuthi wazalana. Yeah, Testament isivumelwano. Agreement. uNkulunkulu ne-agreement. Nathi uNkulunkulu uyasithandaza. Just imagine such a powerful person in our life. Mina ngiyini azoba nesivumelwano nami. Who am I? Lo muntu afike nje aguqe angiphefumulele umphefumulo wokuphila. Wathi bakalo azoba nesivumelwano nami. Mina ngiyinathi. Yazi sinenhlanhla yazi sinenhlanhla. uNkulunkulu kumele simkhonzeni ngamandla kakhulu. Into zalomhlaba sikhonza into zomhlaba. Kanti ngicela ukuthi before siya kuJohn kusesangifundele uGenesis 1. Genesis 1 kabadini verse 3. Just to illustrate where we coming from. Yeah. Kuthi emhlabeni lokunjani nemva lokho bese siyilinka John. In the beginning, God created heaven and earth. 2. The earth was without form and void. The darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God was moving over the face of the water. 3. God said, "Let there be light," and there was light. Amen. Lekungananengi umhlaba boweni ihlane elingenalutho. uNkulunkulu wadala ini izulu umhlaba. Bayasho nje ihlale ngisho ukuthi abaye besibangelela kadala. uNkulunkulu bekahlela ibinakadala izulu nomhlaba. Lo simkhonzayo akahlalanga. Bathi umhlaba boyini uyihlane elingenalutho. Kodwa umoya kaNkulunkulu wenzani? Uhamba. Umoya kaNkulunkulu uhamba la emhlabeni. Lo simkhonzayo akahlelanga. Akazeli, akalali. Amen. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Wathi makube khona ukukhanya, wathi makube khona konke egcineni, wathi makube khona yini umuntu. Kwaze kwaba khona utshani. Ngoba uNkulunkulu ethanda. Kodwa angasiyedwa uNkulunkulu. Ngiyasho ukuthi uNkulunkulu uyadedicate. Futhi uNkulunkulu akathanda ukusebenza yedwa. Bekanokuthatha kwakhe. Father, the Son, and the Holy Spirit. Bamenza umuntu. Ngokuthi asimenze, azangathi ngenza umuntu. uNkulunkulu akana pride. Uzangathi ngiyamenza mina lo muntu. Asenzeni umuntu. Asenzeni umuntu. Ngiyamva ukuthi senzeni umuntu uyamenza. Nakaqeda la uthi busa emhlabeni. Nasi isilwane. Sibize ngamagama lezilwane. Ujaba uzobiza izinto ngamagama eNkulunkulu yasithandaza bafethu. Amnasho niyabona uthando wethu uNkulunkulu. Sesibiza ngamagama manje. Kuthi isilwane esithize le sathilanga le, sathini le, uNkulunkulu usinike authority to rule this world. Bakhona indoda yabanomona yasimonakalela. Yasenza ukuthi sigele esonweni. Lena sesigenile esonweni. Wathatha le power esinayo. Because the power esinayo sesenayo. But the power of Satan khona la eduze kwethu. Ula eduze kwethu. Naye ukhona la eduze kwethu la. Before uzoyenza i-action naye ula eduze. Azakwenzise nento ezirong. Bese le voice encane
iloku yakhuluma akekho onganayo le voice encane ethi mara yazini wenza wrong ungakwenzi lokho kwenzayo yenza so sisekhona izawuphakama sizofika isikhathi la le voice sekuyiye kusasa but usakuthi usathana izwa usathana la emhlabeni usivala ngento eyiningi ukuthi singakwazi ukumkhonza lo usivala ngento eyiningi ukuthi sibambelele eyintweni eyiningi singakwazi ukumkhonza lo Nkulunkulu azasenzise ngiyakhumbula la noJob ulona uzwayo umqela umcelile uNkulunkulu wathi ngicela ukudila ngalo muntu wakho lo mthembile uNkulunkulu wathi hayi dila ngaye kodwa ungenzeni ungathatha umoya wakhe akanasabe usathana lokuthatha umoya wethu angadila ngathi kodwa umoya akanawo amandla uNkulunkulu lo moya uvelaphi ishilo uNkulunkulu uzile ngokuthatha wakhe wathi asenze umuntu naqede emva kanowenzana wasiphumulela ini umoya wani wokuphila ufunani usathana emoyeni wokuphila uzodila nathi usathana ngale nyama ebuthakathaka kodwa umoya angeke adile naye lo moya uJesu sebamkhokothele esibambana uthi unikisa umoya wakhe kuphi ezandleni zikabani zikaNkulunkulu yini umoya asinakekeleni lo moya. The issue is about the spirit lese basiphefumulela sona uNkulunkulu noma sebasibumbile umzimba onganamandla kodwa umzimba unamandla ngani ngomoya yilo moya mele simnakekelele phuma emntwini mzalo wakhe phuma emntwini lo moya mele simnakekelele amen ucela umfundele uJohn uyilinka nje lento ukuthi besiqaleni enokufika kaJohn naye ukhuluma ngasekuqaleni kodwa manje sekuyini iNew Testament cela umfundele manje phambi kwenu sizofunda incwadi kaJohn 1 siqala kuverse 1. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. 2. Yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. 3. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kubo konke okuvelileyo. 4. Ukuphila kwakubuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. 5. Ukukhanya kukhanya ebunyameni, kepha ubumnyama abakwamukelanga. 6. Kwavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu, igama lakhe linguJohane. malapha kancane sophinde siqhubeke lapha kancane bathe kuqaleni ukhona ulizwi kanjani ngingakwazi ngizoncesela kanjani uNkulunkulu ukuthi baba ngicela umamukele izwa 100% nohlatshwayo ka 100% bathi uzovela uthi ayibana baba ngicela usalumamukele la uzamile lo muntu uhluleke la manje yokhulunyelwa ubani izwa le ndoda beyileli lapho for 38 years ngakhona ukami beyilele kwadlula uJesu uyo uJesu mkhawukele but kukhulume le ndoda yathi cha nami ngiyacela ukuba right ngoba kungekho abantu abazomfaka emanzini bebangekho vele abazomfaka emanzini uJesu wambuza uJesu asangavela umsindisi
wambuza wathi uyadinga ukusinda na kuba nando lithi hayi angidingi uJesu bekazondiphuka angizothi nathi-ke asima-accepteni azokwazi ukusithatha asiphonse azosisindisa ayisinayo choice kumele simamkeleni uJesu njengenkosi nomsindisi akusekho kunye ufuna uyiphinda le wamukela uJesu akusekho kunye omunye ozakutshela ngenye into mthe uthi uyangikhohlisa yi-1%. Ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi then everything is complete. Solinde ngani? Solinde ezulwini. But-ke iBhayibheli lingichaza ukuthi after somngamukelile every day continue umlandela. Zomlandela namhlanje sasa usamlandelanga. Akusho mina kusho iBhayibheli. Luke 9 verse 24 isho njalo la ukuthi every day. Angisho every day. Isisu sidle every day. Nomoya meludle kunini every day. So nathi abadibana nawo uSathane adibana nathi ulindile. Ize ngicocele na umazi uJesu. Noma uphupha kabi ubisa uJesu. Angazi ndakwazi nalokho. Bengambiza uJesu ngoba bengamazi. Hey, nangiphupha kabi ebusiyonke lento nginga-understand. Kodwa emaphupheni nangilwa ngivele ngimbiza uJesu. Ngithi Jesu uphuphi ngicela ungisize baba. Yazi why? Ngoba soyamazi. Uyombiza kanjani ungamazi? Hey. Ngicela bese siyafana. Kancane. 13. Abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kepha bazalwa nguNkulunkulu. Ngicela sigcinele abazalwa. Asigcinele lapho. Nobaba uzobuya futhi uzovala inkonzo. Ucela nje siculeni ingoma emnandi nje izinkinga zomhlaba. Bamba mzalwane. Hlakani kwanosho uzokhona ukushaya bamba mzalwane lapha. Ukeyboard. Ngoba ngicela ungishaya bamba mzalwane. Yazi ngithini? Asibambeni mzalwane. Bambani. Asibambelele kuJesu Kristu. Sekuseduze phambili. Futhi thina-ke esesiphethwe namadoda namehlo sibuza nama-grandpayini asibambeni kakhulu manje thina. Iswa sekuseduze uNkulunkulu uyasibonisa amasayi uyasithanda uNkulunkulu. uNkulunkulu uyasithanda yazwa uzosinika namasayi ukuthi emathabulani sewuseduze phambili. Bambane ngamandla-ke sesiseduze phambili.